Ingane zakwethu impela sibona lapha ukhuzani kumfambo ngose njengoba ke esazi ukuthi kosukwini la kusasa uzobe ekhipha wona ke umsebenzi wakhe ke omusha wakuwona lo nyaka. Kanti ke wengane zakwethu impela ke kuyona ke video kayikhiphile kutholakala ukuthi ingazuthi ukadla kanzima phana njengoba ke efaka ke insizwa ke online nothi ke impela ke ngaba ke zazithini ke kuyena. Kodwa pha masikhuluma kakhulu ke wengane zakwethu impela ke siqale sinibingelele kuyona ke Mboso City MTV sithi nje mosaqala ngane yona channel yake wenze kulungile uciphize o-subscribe nayo notification bell khonzo zithola zonke izindaba ke eshisayo nazo ezitrendayo. Hayi ke wengane impela sibona lapha ngensizwa ke yaseMandaba iciko likaMaskana uyena ke ewukhuzani ke umfokampongose njengoba ke sisazi ukuthi ke impela ke sesibala ke wona ke amahoro ukuthi kuphuma wona umsebenzi wakhe wakulonyaka. Bafowethu ke impela ukhuzani ke ube esedede lapha ke ivideo phana ke ekhasini lakhe lezokuxhumana lo Facebook waphinde ke ewayishiya phana ke kwi-channel yakhe ke yaka WhatsApp lapho khona ke impela ke ekhuluma ethi cha impela ke wawuthini ke mfana wami yazini wena ke awungene la ku line bafowethu impela ke abantu ke basolo ukuthi yona ke lengoma ke eku-track 19 ukadla phana ke izinsizwa ke impela ke angathelelani kahle amanzi nazo kungabala ke naye ubobo umfana webheki njengoba ke sazi ukuthi ke indaba yakhe ke yatrena kakhulu phana ke izinkundleni ke zokuxhumana ekhala ke ngayo ke insizwa ke yaseMandaba isola ngokuthi ke yona ke imvalela emicimbini nasezintweni ke eziningi bafowethu impela ke asazi futhi ke asazi lokho ngempela kodwa nje mina ke engakusho njengeMboso City MTV ngithi bafowethu impela ke ngicuphe ngalo ke idatha ngoba ke ukubeke wacaca wathi cho ama USB awasebenzi kulonyaka ama CD awekho kulonyaka umsebenzi wakhe uzotholakala online. Bafowethu impela ke mina ngeMboso City MTV ngithi nje ake ngiyigobela ehlangana yona ivideo elandelayo.